Sanibona bafowethu niyaphila. Ekseni namhlanje ngithi angisheshise ngiyilungise lento ngisheshe ngiyikhulume isangihleli ngaphakathi isangitshukutsha. Ngiyanibingelela ama-MK amahle bonke. Ngumshayi wenja ivele umnini nje naye ngimfaka isibhaqa ngithi bamba hlala phansi nako kwakho. Bafowethu sinethezekile emkhontweni si-happy singayonke indlela bafowethu siphatheke kahle ngoba nisibona sicwebezela kanje. Asinangalo umuntu. Akekho umuntu esimzondayo. Akekho umuntu esingamthandi ngoba mina ngimthanda niyazi insizwa yangakithi lapha kwaNongoma inokuthi ngimthandani bafowethu nako kuphuthumayo. Nganza kwethu ngiyacela ama-MK. High moral, high discipline, high moral. Bamba la. Kunina nonke beniphethe amabhodi. Ubona bonke abephethe amabhodi ngalemini bethi Floyd must go nalaba abasebefakwe inkundleni zokuxhumana kwenziwa ingxakhamvula bafowethu. Kune constitution la ekhaya. Ngithena mina kini ngizothi manje ngiyobamba live. Ngibese ngifunda iconstitution ukuthi ithini. Kodwa ke ngiyabona ukuthi ayisadinga iconstitution manje, isidinga idiscipline ne-high moral. Bafowethu sicela bona bonke abantu abangaphathekile kahle. Ababade bephambisa amabhodi bethi Floyd must go. Basitshela ukuthi imandate isuke laphi ngoba uFloyd akaqhashwanga ibona. uFloyd akabizwe umuntu uyizele njengoba nabo beyizele. Bafowethu siyanicela yekani ukusihlambalaza nokulimaza igama lomkhonto. Besinganalo ikhaya lokucasha. Sathola umkhonto sazocasha. Nina ngamahlongandle banjani? Athi mayivulela ikhaya engcono nizofuna ukubhedlisa. Bafowethu siyanicela laba bonke abenza yonke lento lena. Sicela ukuthi bavele obala sibanikeze ama position ka Floyd. Sibanikeze iposition ka baba uWillis Mchunu. Sibanikeze iposition ka mama waseMpumalanga. Sibona nizoyiphatha yini? Bafowethu ngeke nize niyiphathe. Ake nivume ukuphathwa ama-MK amahle. Vumani ukuphathwa ningafuni ukuzenzela izinto ngokwenu. Anikwazi ukuthi nonke nifuna ukuba seParliament, nonke nifuna ukuba seyikhundleni. Nenzani bafowethu? Musani ukuyona into enhle kangaka. Musani ukuyona into enhle kangaka. Musani ukuba amaqeqebana angeze ukusenzela lutho. Nithi MK ayenzi lutho because of nina niyahluleka. iMK ayikabi nemali. iMK is still learning, is still growing up. Sikhipha emakhikhini ethu bafowethu uma kunenkinga sikwazi ukuxhasa la esixhasa khona. Nina niyafika nifuna uzonimaza. Ningobani niqhamuka niphi iqembu? Nisebenzela yiphi inhlangano? Nisebenzela bani? Nisebenzela abantu bafowethu niyasilimaza thina esisadingwa ukuya phambili. Kunezinto ama-program esiwenzayo, kunama-program esibhizi ngawo, kuney'ngane esibhizi ngazo ey'dinga abantu obaba azinganabo obaba. Kodwa niyahluleka bafowethu. Enikwazi ukuphatha amabhodi. Nithi ubani must go. No, it's not healthy. Akukho kwagogo la. Akona kwa-ANC la. Akona kwa-ANC la. Sizozama ukuthi sinifune nonke one by one sinithole ukuthi niqhamuka kumaphi amawadi. Sizama ukulungisa lelo daba lwenu. Anikwazi ukuthi ubani must go. Kufanele nize nento ebambekayo ukuthi ubani wenza u1 no2 no3 kungakho sithi akahambe. Anikwazi ukuqhamuka senithi emabhodini Floyd must go back to EFF. Ningobani nina? Uma ninezikhalo why ningaveli ngaphambili? Nisho ukuthi sinezikhalo. Niyazi kwa TikTok sihlezi sikhona kwa TikTok. Nama MPs ahleze khona now these days kwa TikTok ngoba sabacela ukuthi ma MPs ethu sondelana kubantu abanivotele. Bafowethu ake nehlise lento eninayo. Ake nehlise umqondo kusona umqondo wakagogo nizongena na kwa MK. Ivideo yami yokugcina ngeke ngiphinde ngenze enye ivideo ngiqondane nani ngoba angikwazi ukuthi ngiqondane nabantu engibabona ukuthi badinga isikole. Ngizonitshela mina ngeke nginabukisani mina bayazi la TikTok.
I don't have time ukuthi nginabukelise umuntu ebhede. Nibhedile ngomama nobhuti nosisi nengane ezibade igijima laphethe amabhodi. Sicela uma kunenkinga nivele phambili. Thumele incwadi. Sikhona oshamase kwa TikTok, ukhona ubaba uKhomo, ukhona ubani noBhuthulani uShongwe, usekhona ku TikTok. Bafowethu kahleni ukwenza izinto zingahambi ngendlela ufanele zihambe ngayo. Hawute namaphethelo inkinga iqala kunina futhi. NaseKZN kunjalo. Sicela leyo nto leyo babuwele isimculo. Uzamukile ngaseKZN. Ngiyazi mholo wami uzokwazi ukuqondisa. La eGoli sicela lento ilunge. Singathanda umuntu. Angikhulume lento. Ama-parallel structure wena adilizwayo iwona inkinga. Ngoba bebegaqela izikhundla abanye babo ayisafiki kubo. Sicela niye ukusebenzisa leyo nto leyo nkanza kwethu. Ake sizame ukusebenzela umkhonto ngeqiniso. Uyabona nje mina ngidinga isikhundla kwa MK. Ngimnandi ngiku ground ngigijima ngishona le uma kuthiwa shona le ngishona khona uma kuthiwa naku nginjalo nje. Kodwa into irong bafowethu asimuseni ufakana ngamakhanda entweni ezirong. Siyadinga ukuthi sikhulisane sibonisane izinto eziright nezirong. Lento bafowethu niyenze lapha uyimina bengizothi mina ake ngibhale incwadi yokuxolisa. Ngicela uxolo. Lento ingakaze ifike emzini yena. Ngoba kuyafika nganza kwethu la emkhondweni asimhlani nomuntu onenkinga. Asihlani nomuntu onenkinga. Siyaxosha. Siyawudonsa ucarpet. Watch your space. Danko.